Siyabingelela sinamukele ekhaya lapho sichaza khona amaphupho. Namhlanje sizobheka iphupho lapho ozibona khona uhamba ebumnyameni. Ukuphupha leli phupho kuvame ukuba nezincazelo ezahlobene nokungaqiniseki, ukukhathazeka, noma ukubheka izici ezithile zokuphila kwakho ongaziboni kahle. Leli phupho lokuhamba ebumnyameni lihlukile ngokwenzeka kwalo kubantu bonke. Khona ukuhamba ebumnyameni usaba, khona ukuhamba ebumnyameni ngokukhululeka noma ukungesabi. Kubuye kube khona ukuhamba ebumnyameni ubone abantu beza kuwe ngokuzokwenzakalisa, noma ubone into thizeni ekuthusayo. Kahle kahle leli phupho liyiphupho elivela ngezigaba eziningi kithi sonke. Kodwa-ke namuhla sizobheka iphupho lokuhamba nje ebumnyameni kuphela. Ake sibheke-ke kulezi zincazelo ezilandelayo ezingachaza lolu hlobo lwephupho. Ukuphupha uhamba ebumnyameni ephusheni kungabonisa ukuthi kunezinto empilweni yakho ezingenakuqinisekiswa, futhi uzizwa ungazi kahle ukuthi kufanele uthathe muphi umgudu. Kungasho ukuthi uhamba endleleni ebucayi noma udlula esigabeni sokungaqiniseki, mhlawumbe kwikhono lakho noma ezinqumeni ezithile. Kodwa uma ephusheni lakho kuwo lowo bumnyama uthola amandla okuhamba noma uzwa uhamba ngokuqinya kumnyama kunjalo, kungabonisa amandla akho okulisana nezinkinga noma ukuphokophela. Lokho kungenzeka kube uphawu lokuthi nakube ungazi noma ungaqondi kahle, kodwa unamandla okuma uqine futhi uqhubeke nendlela yakho. Ukuphupha leli phupho kungaveza ukuthi ebumnyameni izinto zivame ukufihlakala. Ngakho-ke ukuphupha uhamba khona kungasho ukuthi uzama ukuthola izimpendulo noma ulwazi olufihlekile empilweni yakho. Lokhu kungaba ukuhlala ufuna ukuthola iqiniso ngezinto ezithile ezingenzeka, izimfihlo, noma ukuzwa ukuthi kunokuthile okufihlakele okufanele ukwazi. Leli phupho lingabhekisela kokuthile okukhathazayo noma okukusabisayo. Lokhu kungasho ukuthi kunokuthile empilweni yakho okukwenza ungakhululeki. Mhlawumbe izinkinga noma izinqumo ezinzima okufanele ubhekane nazo, kodwa ongazithembi kakhulu. Ukuphupha uhamba ebumnyameni kungasho ukuthi usekufeni noma endaweni entsha engaziwa empilweni yakho okumele uthole ukuqonda ngayo. Ngamafuphi, ukuphupha uhamba ebumnyameni ngokuvamile akusiyona into echaza okuhle. Kuyaye kwenzeke ukuthi leli phupho likhomba isinyama okuso ngaleso sikhathi, noma izikhathi ezinzima obhekene nazo noma ozoba nazo empilweni yakho. Ngakho-ke kubalulekile ukukhuleka silwisane nemimoya yobumnyama. Umkhuleko unamandla. Usho njalo hlabelela kahle, athi akumnyama nxa ukhona. Siyabonga, nisale kahle.